On Zululand Studio, imbongi session, uthathwe imbongi lo. Namhlanje uzohaya inkondlo ngaphansi kwesihloko esithi akukho mfula ungahlukumi. Kweyami impilo, angikwazi nje ukuthi akuhambanga kahle. Akubanga ngohlelo nangezifiso zami. Isiqalo seyami impilo siwusizi salilisa. Ngalahla ithawula ngilahlekelwa kuyigugu kumina. Isiphetho sawo sadlela amathambo engqondo engananyazi yaqalaphi. Engikukhumbulayo nje usuke ngalahla ngale mgwaqeni kwathiwa akukho nkwali yaqhanyeleni. Kwabasobala ukuthi inhlanzi ishilwe ngamanzi. Baqala bangithi amagama azinhlobonhlobo. Bangibiza ngeseqamgwaqo ngoba ngalahlekelwa intombi yami emgwaqeni. Bengazi ukuthi lona khaya lami enginalo lelo. Abanye bathi benginganiqoqekile ingakho ngiwumqwayizi. Enganami angizenzanga. Yebo eyami impilo ayihambanga kahle. Kodwa kuthe sekudumile emansumpeni ngahambela nxanye njengelanga lasebusika. Engani usaba ihlazo walenza. Buka manje nesakho isizalo sesakwehlula. Kodwa nje angikubonga ngifundisile impilo. Bengifisa ukwazi sasengiphumelele kodwa manje ngisaba uzongibophela amanqina enyathi. Ngiyabonga ngikhulisile, ngitakulile ebunzimeni ukwanda kwalowa mthakathi. Uze ungadinga nangomuso. Ngiyafisa ukwazi ukuba abazali ngangibazi ngabe impilo ihamba kanjena na. Eyami impilo ingihlukumezile kodwa ingihlakaniphisile. Kahle kahle emqondweni ingikhulisile. Emqondweni ngihluzekile. Eyami impilo. Uthathwe yimi.